Asibingelele kubazalwane egameni likaJesu. Sisazoxoxa ke bazalwane, inhloso yethu ukuthi sixoxe ngokubuya kweNkosi uJesu. Kusho ukuthi sizoqala empawini siqhubeke size sifike kwi-rapture. uNkulunkulu ephinde siphe isikhathi sizokhuluma nangeBhabhiloni. Kodwa ke njengamanje bazalwane bengifisa ukuthi ngi-introduce indaba yebandla. Singakaqhubeki umoya wami uvuma ukuthi sikhulume sifike kulezi ndaba kodwa singathintanga kafishane ngoJesu nebandla lakhe. Amen. Kusho ukuthi ke bazalwane njengoba sisahlela emakhaya yithuba elihle lokufunda nokubuka izinto ezinye izinto siyayibona zenzeka ngamehlo isobala emehlweni ethu. Kafushane ke bazalwane ngizoqala nje ngoku-introduce iprofeto zebandla. uNkulunkulu lapha encwadini kaIsaiah chapter 2 verse 2 uthe intaba kaJehova iyophakama kunamagquma bese iyaqiniswa esiqongweni seyintaba, bese izizwe zonke ziyagobhozela entabeni kaJehova zibizane zithozani siyendlini kaJakobe ngoba umthetho uzovela eSiyoni nezwi likaNkulunkulu eJerusalem. Uthi ke izizwe mayifika lapha seyigobhozile ziyokhanda inkemba zabo ziba amakhuba nemkhonto ibe ocelemba. Izizwe ayiseyofunda ukulwa kodwa kuyoba nokuthula ngoba entabeni kaJehova kuyobe kwabasindileyo bodwa. Lokho bazalwane kuyaveza ukuthi uNkulunkulu waba nenhliziyo yebandla kwasekuqaleni njengoba lithi iBhayibheli wasilungisela imisebenzi emihle kwasekuqaleni umhlaba ungakasekelwa. So ke bazalwane sigijima endaweni lapho khona uNkulunkulu ayibona uphinde wagcizelela encwadini kaHagayi. Ngithanda umbuzo ukuthi ukhona yini oyaziyo lendlu kuseyiyo? Niyayibona manje ukuthi sinjani? uNkulunkulu wayiveza abazalwane ukuthi uzokwakha indlu kungeseyona leyo kuqala ngoba yokuqala yonakala yaba nemfantu yaba nesigece yaba nokusoleka. Sethi ke kuverse 6 ke kuchapter 2 incwadi kaHagayi kusazoba isikhathi ngizamazamise amazulu kungaba amazulu odwa kodwa nomhlaba ngizamazamise nabezizwe. Maye khuluma ngabezizwe wayesesho ukungena kwabazalwane noma ukungena kwebandla endlini kaNkulunkulu noma embusweni kaNkulunkulu. Uthi ke uzobe seyigcwalisa ke indlu ngenkazimulo. Abesethi inkazimulo yokugcina iyoba nkulu kunenkazimulo yokuqala, okusho ukuthi inkazimulo kaIsrayeli iyoba ncane kunenkazimulo yebandla. Abesethi ke ngelakhe isiliva nangelakhe igolide. Isizathu bazalwane uNkulunkulu yenza khulume ngegolide lakhe nangesiliva lakhe mekhuluma ngendlu ingoba ngesikhathi kwakhiwa indlu endala abesifazane bamaHebheru wayebatshelile uNkulunkulu ukuthi abacele igolide nesiliva kwabesifazane baseGibhithe ngaphambi ukuthi baphume. Okuthe sebesendleleni mase kuzokhonzwa itabanakele kwakhiwa umphongolo wesivumelwano. Wathi uNkulunkulu lelo golide nalelo siliva aliza yilona elizosebenza. Okusho ukuthi yakhiwa ke bazalwane indlu kaNkulunkulu yakhiwa kodwa babengakhomba besifazane ukuthi nami kunegolide lami lapha, nami nginesiliva lami lapha, nami nginamandla ami lapha. Kodwa uNkulunkulu esezokwakha ibandla waveza ukuthi cha, akasadingi igolide nasiliva lamuntu kodwa uzozakhelana ngelakhe. Lokho wayechaza uNkulunkulu ukuthi indlu eyakhiwayo akekho umuntu ozoba nesabelo nozothi nami ngafaka amandla ami. Ngithanda ukucacisa lokhu ke bazalwane, makwakhiwa ibandla uNkulunkulu uthuma indodana yakhe emhlabeni uJesu, igazi lafike lachitheka. Selichithekile igazi kwashunyayelwa
uNkulunkulu ehlisa umoya wakho ongcwele. Ufuna ukuqala lana ukuthi indodana uJesu, indodana kaNkulunkulu, igazi elikaJesu, izwi elishunyayeliwe elikaNkulunkulu, umoya ongcwele simamukele okaNkulunkulu, umshumayeli udalwe uNkulunkulu, isoni sidalwe uNkulunkulu. Akukho-ke okomuntu, kusho ukuthi ngakho lithi izwi leNkosi thina singumsebenzi kaNkulunkulu. Ngizama ukuveza abazalwane ukuthi makukho ibandla akekho umuntu onesabelo nonamandla akhe nonento yakhe angayikhomba. Kuyenzeka mawakha indlu gcina usuboleka nakumfowenu le makhaya nje sasithi awungiphe mfowethu noma amaplangwe ngakhe icapha, awungiphe uthayela ngifulele. Uma efika umfowenu lapho uyokhomba ukuthi yimi engakhipha amaplangwe aleza icapha, yimi engakhipha uthayela ukuze le ndlu ifulele. Kodwa endlini kaNkulunkulu bazalwane ibandla awekho amandla umuntu, akekho umuntu ongayincoma, nokuthi siyashumayela abazalwane kuwumusa. So-ke ithe incwadi-ke bazalwane, inkazimulo ezayo izoba nkulu kunenkazimulo edlule. Lokhu uNkulunkulu wayicacisa ukuthi ibandla linenkazimulo enkulu kuno-Israyeli, ibandla lihlukile kuno-Israyeli, ibandla liphelelisiwe kuKristu Jesu. Qhubeka uNkulunkulu bazalwane encwadini kaJoel chapter 2 verse 28 uthi uyothulula umoya phezu kwayo yonke inyama. Makuthiwa phezu kwayo yonke inyama-ke bazalwane kudinga wonke umuntu avule amehlo ukuthi wayesho uNkulunkulu ukuthi wonke umuntu unelungelo lokumukela umoya ongcwele. Lokhu kuthini bazalwane? Othulula umoya phezu kwayo yonke inyama, phezu kwey'nsizwa ney'ntombi, phezu kwey'gqila ney'gqilakazi, phezu kwey'nceku ney'ncekukazi, phezu kwabadala. Uthi-ke mayesexoxa uthi abadala bayophupha amaphupho, iy'nsizwa zibona umbono. Lokhu bazalwane kuyasifundisa ukuthi kuqale i-dispensation noma kuqale into entsha yayingazange ibe khona. Bakhumbula abazalwane ukuthi uNkulunkulu bethi uma ngabe ekhuluma no-Israyeli akhulume noMusi kuphela noma akhulume nomprofeti kuphela. Ma uNkulunkulu efuna ukugcwalisa u-Israyeli ngomoya ongcwele agcwalise uMusi. Uzathi uPawulu uma ngabe loba encwadini yamaKorinte athi babhabhadise efwini kuMusi. uMusi wangena efwini, u-Israyeli akangenanga, kodwa ngoba kwangena uMusi bawabalela ukungena bonke phansi kwefu kwathiwa babhabhadisiwe. Kodwa-ke namhlanje uthi uNkulunkulu ngizothulela umoya phezu kwayo yonke inyama. Siyathanda abazalwane bakunake lokho. Lokhu uNkulunkulu wayiveza abazalwane khomba ukuthi kuyoba khona isikhathi lapho abantwana bakaNkulunkulu abakholwa iNkosi uJesu njengoba eshilo athi hambani shumayele kukho konke okudaliwe, okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa. Athole isithembiso sikamoya ongcwele, athe uPetro lesithembiso senu esabantu abenu sabo bonke iNkosi yakubabiza egameni likaJesu. Asifundeke bazalwane lapha ku-chapter 16 sizoqala ukufunda ku-verse 13. UJesu esefikile emaphandleni aseKesariya Philippi wababuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthi indodana yomuntu ngubani na? Bathi abanye uJohane umbhaphatisi, abanye basho Eliya, abanye basho uJeremiya, abanye bathi omunye wabaprofeti. Wathi kubo, nina-ke nithi ngingubani? uSimoni Petro waphendula wathi, wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Jesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi ayikwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami ngithi kuwe-ke unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awakulahlula. Ngiyakunika ihluthulelo zombuso wezulu, uyakubopha emhlabeni ngoba kuboshiwe nasezulwini, nalokhu uyakukhulula emhlabeni ngoba kukhuliwe nasezulwini. La-ke bazalwane, iNkosi sifika uJesu, ngiyakhumbula wababiza abafundi ngendlela ezihlukene. Kodwa la useyababuza ukuthi wemadoda ake nixoxe. Abantu bathi ngubani? Baphenduka la abantu bathi Eliya, abanye bathi uJohane, abanye bathi omunye wabaprofeti. Siyajika uJesu ubheka bona uthi nina-ke nithi ngingubani?
yaphendula uPetro uthi nguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Uthi uJesu nami ke ngithi kuwe nguPetro, inyama negazi ayikwambulelanga lokho, kodwa ubaba osezulwini. Ngiyathanda bazalwane ukugcizelela kakhulu indaba yokwambulwa, ukuthi indaba yokwambulwa kahle hle iqale uma ku-introducewa ibandla noma kwethulwa ibandla, uJesu ethula ibandla lakhe kubafundi. Kwacaca ukuthi akuzohamba manje ngokubona nangokwazi nangokukrema ukufunda imithetho eyishumi, kodwa indaba kaNkulunkulu izohamba ngokwambulwa. Engifuna ukugcizelela-ke labazalwane ukuthi uthi uPetro unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Mabe singayibeka ngesilungu lento siyihumushe, leli gama elithi Christ lisho ukuthi ogcotshiwe, the anointed. Kusho uthi you are the anointed son of the living God. Okusho ukuthi ngogcotshiwe kaNkulunkulu ophilayo. Lokhu bazalwane bakufanele kuvele kucace abafundi uJesu engakabashiyi, ngoba ukuba wabashiya wayezobashiya nenkinga bengazange bamthole bona ukuthi yena ungubani. Sethi-ke nami ngithi kuwe unguPetro, phezu kwaleli dwala ngizokulakha ibandla lami. uJesu wadinga ukuthi igama likaPetro, igama likaSimoni aliguqule athi wena uPetro. Uma ngabe ethi uPetro-ke bazalwane, usho ukuthi iPetros idwala elincane eliqhamuke edwaleni elikhulu. Uthi-ke wena Peter uyidwala elincane eliqhamuke edwaleni elikhulu. Kodwa-ke phezu kwaleli dwala, uma ufunda kwi-Amplified akusashiwo idwala eliwuPetros, kuthiwa idwala the Petra, okungukuthi idwala elikhulu elinguKristu Jesu, njengoba kuthiwa idwala selaba inhloko yegumbi kulibandla. Okusho ukuthi abazalwane balaleleke ukuthi uJesu la usekhuluma ilanguage ethanda ukujikajika, uthi uzokwakha ibandla. Ibandla-ke bazalwane lalingazange libe khona, kwangazange kukhulunywe ngalo naseqaleni. Futhi okunye leli gama elithi ibandla alisondeli ngisho egameni leli lisetshenziswa kithi kaZulu, ibandla leli lamadoda elibandlululayo, kodwa kukhulunywa into ehlukile. Kukhulunywa umqondo kaNkulunkulu, kukhulunywa umbuso. Ngesikhathi uJesu ethi uzokwakha ibandla, khona igama elisetshenziswayo lesiGriki ekuthiwa i-Ecclesia. I-Ecclesia kwakuyikhabhinethi leNkosi yamaRoma eyayibusa ngaleso sikhathi ka-Israyeli, yayithumba u-Israyeli. Makuthiwa i-Ecclesia-ke kusho ukuthi ikhabhinethi. Yingakho uthe uJesu ethe uzokwakha lakhe, ngoba ukube wayethe uzokwakha i-Ecclesia babezocabanga ukuthi unezela kwelikasiza, kodwa wayakhe lakhe. Makuthiwa-ke ikhabhinethi-ke okusho ukuthi umbuso, njengoba wayethe mayithandaza wathi abathi mawufika umbuso wakho emhlabeni, intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Okusho ukuthi uNkulunkulu noma uJesu mayifika emhlabeni uthi uzokwakha ibandla, wayisho ukuthi uzo-establisha umbuso. Uphawula leli bandla-ke bazalwane kushiwo ukuthi ibandla elikhuluma ngey'limi, noma ibandla elinezipho ey'ningi, noma ibandla elingenamfundisi, noma ibandla elingenagama. Kodwa uthi amasango eHadesi angeke alahlule. IHadesi-ke bazalwane indawo yabafile. Abazalwane siyathanda ba-understand, baqonde ukuthi iHadesi liyindawo yabafile. And wengeke asho ukuthi uJesu amasango eHadesi ibandla ngeke alahlule uma kuwukuthi lalingazoya eHadesi, because ibandla belingeke lilwe namasango eHadesi lingaphandle, kodwa lizolwa namasango eHadesi lingaphakathi eHadesi. Okusho ukuthi ngenye indlela ibandla aliyovinjwa amasango eHadesi. Abazalwane abakulaleli kahle lokho, ibandla aliyohlulwa amasango eHadesi. Uphawu uJesu alibeka lolo lwebandla. Ibandla angeke lihlulwe ukufa. Ibandla njengoba esho uJesu lapha kuJohn chapter 5 verse 24 athi
okholwa uye udlulile ekufeni wangena ekuphileni, okusho ukuthi amasango eHadesi anqotshiwe, amasango ethuna anqotshiwe, amasango okufa anqotshiwe. Ingakho uJesu uthe encwadini yesambulo, bengingofile manje sengingophilayo, nginey'hluthulelo zokufa nezeHadesi, okungukuthi ukufa kunjani, kunqotshiwe. Uphawu lebandla-ke bazalwane ukunqoba ukufa, ukunqoba iHadesi. Siyathanda abazalwane bakunake lokho, bakuqaphela ukuthi ngisho kungafika ukufa kodwa ngeke ibandla likaNkulunkulu kulahlule. Ma bengingake ngixoxe kule ndawo bengingachaza abazalwane labulawa ibandla emva kokuba uJesu esenyukile wayezulwini, laqala lashumayela ligcwele umoya ongcwele. Babulawa abazalwane, babefa imini nobusuku. Uthi umlando kwakuthathwa umuntu kuhanjwe naye eyiswa ey'caweni ukuthi ayobulawa noma adliwa amabhubesi, babukela abantu bajabule bahleke. Kodwa ngesikhathi amasosha ahamba naye ayethe efika lapho kulezo y'cawu la kubulawa khona, athola ukuthi asehamba nabantu abayi-1,000. Isizathu bazalwane, ibandla likaNkulunkulu, ibandla likaJesu alakhile, angeke linqotshwe iHadesi, angeke linqotshwe ukufa, angeke linqotshwe i-coronavirus, angeke linqotshwe noma ngabe yiwaphi amandla. Bezwe kahle abazalwane, noma sikhuleka kufanele sazi bazalwane. Bake bathi abafana, kade iNkosi isitsheliwe ukuthi kunabafana Nkosi, laba bafana abakhuleki esithombeni osimisileyo kodwa bathi bazokhuleka kuNkulunkulu wabo. Wathi ababizwe, mabebizwe yabuza uNebukadnesari ukuthi bafana nizwile yini ukuthi ongakhuleki kulesi sithombe uzokwenza njani? Bathi yebo Nkosi sizwile, uNkulunkulu wethu uyosisindisa noma uyosikhulula emandleni akho. Kodwa uma kungenzekanga kuyokwazeka ukuthi thina asikhulekanga esithombeni sakho. Ngifuna ukusho lento-ke bazalwane ukuthi noma impi ingasihlasela kanjani isibulale ngeke isiqede, ngoba uNkulunkulu ugarantile wathi amasango eHadesi angeke asinqobe. Angeke futhi bazalwane kuphele ngathi, ngoba uNkulunkulu ugarantile wathi amasango eHadesi angeke asinqobe. Le ndaba oyibuka lapha kumaHebheru chapter 12 la kuthiwa khona sibizelwe emimoyeni yabangcwele abaphelelisiwe. Makukhulunywa ngemoya yabangcwele bazalwane abaphelelisiwe, kukhulunywa ngabazalwane abafa kodwa imimoya yabo iyaphila. Imimoya yabo bazalwane ilinde ukuvuka. Ma kuthiwa-ke sinezelo, okusho ukuthi umzalwane akupheli ngaye. Uma kuthiwa kubalwa isibalo, umzalwane mayilale ekholwa uyabalwa esibaleni sabangcwele nasesibaleni sebandla. Ingakho kuthiwa sibizelwe emoyeni yabangcwele abaphelelisiwe. Ngelinye ilanga uyokuthola incwadi yesambulo sifunda masiqhubeka, kuthiwa ngelinye ilanga yabonakala imimoya yabangcwele iphansi kwe-altar. Kwathi kusenjalo yabuza athi, mbusi bababusi, koze kube nini ungabuyiseli igazi lethu kulaba bantu? Yakhuluma abazalwane, yayikhulunyiswa ukuthi umzalwane mayefa akupheli ngaye. Umzalwane akanqotshwa ukufa, akanqotshwa amasango eHadesi. uNkulunkulu bazalwane, ngethanda abazalwane bayilalele le ndaba bayizwisise kahle ukuthi ibandla likaNkulunkulu alinqotshwa amasango eHadesi. Ingakho bazalwane incwadini kaIsaya kuthiwa asikho isikhali, asikho esibekele wena esiyophumelela. Bese kuthiwa lokhu kuyifa labangcwele, okusho ukuthi lethifa abazalwane lokuthi isikhali sibe khona, isikhali sibe khona, si-attack senze yonke into kodwa angeke siphumelele bazalwane. Elethifa ngisho ukufa ngafika ngaphesheya uNkulunkulu wethu sibekele ukuphila. Amen. Ake sibukeke abazalwane ukuthi yini ibandla, because ngoba abazalwane sifuna abazalwane ba-understande ukuthi ibandla liyini. Akhona amabandla abazalwane njengoba incwadi kaIsaya ishilo yathi intaba yendlu kaJehova iyophakama kunamagquma bese iyaqiniswa esiqongweni sey'ntaba. Lokhu bazalwane kusho ukuthi zikhona iy'ntaba ngaphandle kwentaba yendlu kaJehova, namagquma futhi akhona. Kodwa bazalwane umahluko nanku,
uthi Isaiah intaba iyophakama ngeke kuphakame indlu o Jesus kuyophakama intaba uma ke bazalwane intaba phezukwayo kukhona indlu okusho ukuthi automatically makuphakama intaba nendlu izophakama ayiphakameli indlu bazalwane iphakamiswa intaba indlu kaJehova iyophakama kunamagquma ibisiyaqiniswa leli igama lokuqiniswa bazalwane ukuthi angisebenzisa igama lithi anointing. It will be anointed amongst the mountains. Hallelujah. So siyafuna bazalwane bakulalele lokho. So ingakho ke bazalwane sizofuna ukuthi abazalwane bazi ukuthi liyini ibandla ukuze abantwana bakaNkulunkulu baqonde, because siyohamba sikhomba yonke into sithi ibandla. Ke siye ke incwadini yamaKorinto okuqala chapter 1 verse 2. Hallelujah. AmaKorinto okuqala ke lawa bazalwane uchapter 1 asiqala ukufunda kuverse 1 kuze kunike umqondo. uPawulu abizelwe ngentando kaNkulunkulu abe ngumpostoli kaJesu Kristu nosistene umzalwane kulo ibandla likaNkulunkulu eliseKorinte, kuba abangcwelisiwe kuKristu Jesu, kuba ababiziwe abangcwele kanye nabo bonke abakhuleka egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ezindaweni zonke eyabo neyethu. La bazalwane uPawulu yaloba uthi kulibandla liseKorinte. Ibandla ke bazalwane libizwa ngendawo elikuyo njengoba ethe uJesu akushunyayelwe ey'ndaweni zonke. Awukwazi ukuthi ibandla liseJoburg noma liseGoli bese uthi iChurch of England in South Africa in Joburg. Uyacabanga iconfusion uPawulu la wayibhala incwadi ye-address ukube kwayinga-addresswa yayingajika ey'ndaweni ey'ningi kakhulu ingafikile lapho iyakhona. Kodwa ukuziqonde uthi kulibandla likaNkulunkulu eliseKorinte ngenye indlela kuba abazalwane noma abantwana bakaNkulunkulu abaseKorinte. Ibandla ke bazalwane libizwa ngey'ndawo noma ibandla likaNkulunkulu libizwa geographically la likhona. Uthi ke leli bandla abantu abangcwelisiwe kuKristu Jesu. Leli bandla abantu ababiziwe abangcwele. Uthi leli bandla abantu abakhuleka egameni leNkosi. Uthi ke basezindaweni zonke okusho ukuthi bazalwane la abantwana bakaNkulunkulu bekhona babizwa ngaleyo ndawo abakuyo. Akwazi ukuthi singathi ngoba le ncwadi ayibhalelwe abaseKorinte nathi bese sithi siyiKorinte. Ake siqale lana-ke bazalwane, abantu abangcwelisiwe uKristu Jesu, abantu abashunyaziwe egameni leNkosi uJesu baphenduka, babhabhadiswa, babalela ukusindiswa. Abantu ababiziwe, abantu abakusho la uPawulu uma ekhuluma ngokubizwa ukhuluma ngokushunyayezwa. Abesethi labantu bakhuleka egameni leNkosi. Ake sibuyele lapho phezulu ke umuntu ke bazalwane ungcweliswa kanjani? Lithi iBhayibheli umuntu uvuma ngomlomo akholwe ngenhliziyo. Uvuma ukuthi uJesu uyinkosi, akholwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo bese balela ukusindiswa. Lowo mzalwane noma lowo muntu ungcwelisiwe kuKristu Jesu. Ungcweliswe kanjani? Ngokuthi abizwe ashunyayezwe. Kuba khona umshumayeli oshumayelayo avuma ukuthi uyakholwa. Ingakho incwadi yamaRoma chapter 10 ithi bayakholwa kanjani bengashunyayezwanga. Lokhu bazalwane kufanele sikulalele obiziwe egameni kuKristu Jesu. Bese kuthiwa lo muntu ukhuleka egameni leNkosi, egameni likaJesu Kristu. Angiphinde le ndaba bazalwane, ibandla likhuleka kwelinye igama, likhuleka egameni likaJesu. Ukube bekuthiwa siyayiqonda lento bazalwane mase kufike kuJesu ngabe siyawalahla
amagama ethu esiqambe wona. Lilahlekile igama kuPetro ngesikhathi uJesu ekhuluma naye uzolakha ibandla. Uthi uJesu Simoni, nami ngithi kuwe uPetro, ngenye indlela uthi ngithi kuwe uyidwala. So bazalwane, ngifuna ukucindezela la ekutheni ibandla abantu abangcwelisiwe kuKristu Jesu, abantu ababiziwe abangcwele, abantu abakhuleka egameni leNkosi, abasezindaweni zonke. Lokhu bazalwane sikunake, sikuqaphele, kuyosisiza bazalwane ngenxa ukuthi kuningi okukhona. Abantu bafike basindiswe uJesu bakhuleke kwelinye igama. Abantu bafike basindiswe uJesu babizwe ngelinye igama. Kodwa laba bakhuleka egameni leNkosi uJesu. So abazalwane banake-ke bakulandela ukuthi ibandla uma kuthiwa kuyaxoxwa-ke khona into kwakuthiwa i-definition, ngisafunda kulesa sikhathi kwibantu education. Uma ufuna ukudefine ibandla, are those who are sanctified in the name of Jesus. Are those who are called and sanctified. Are those who worship in the name of Jesus. So it's important bazalwane ukuthi lezi zinto siyinake. Sizoyikhuluma indaba yegama masiqhubeka ngoba uNkulunkulu igama nalo bazalwane ulinakile. Akusikona nje ukuthi lavela, kodwa uNkulunkulu uyinakile indaba yegama. Futhi ke bazalwane akathuli ngenxa yegama lakhe. Sizoyake bazalwane sibheke uPetro naye uyayikhuluma le ndaba kodwa ngendlela ehlukile. Siyafuna ukuthi abazalwane bayizwe encwadini kaPetro kuqala chapter 2. Sizobheka nje, angithi sibuka ukuthi liyini ibandla noma yini ibandla, ukuze abazalwane baqonde bazi ukuthi masikhuluma sikhuluma kuphi. Amen ke bazalwane. Ngifuna ke abazalwane bahambe nami kahle la oNkosi. Ngifuna abazalwane bahambe nami kahle la encwadini kaPetro kuqala chapter 2. Sizoqala ukufunda kuverse 1. Kodwa la sijahe khona abazalwane, sijahe ekutheni abazalwane bezwe ukuthi ithini iNkosi. Jesus. Sondelani kuyo itshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu, kepha kuNkulunkulu likhethekile ligugu. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemhlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngayo uJesu Kristu. Ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bheka ngibeka itshe Siyoni, itshe legumbi likhethekile ligugu, okholwa yiyo akasaze ajabhiswe. Ngeke ngiqhubeke kakhulu bazalwane. Angiqale la. uPetro ukhuluma ngokusandela, uthi ngakho lahlana ububi bonke, nobuqili bonke, nokuzenzisa, nokuhleba konke. Lokhu bazalwane okusho ukuthi abazalwane usho ukuthi uPetro bayingcwelise, abasusa konke okubi abakuzwa kukubi enhlizweni noma abakuzwa kungahambi kahle. Uthi ke abakulahle konke, abesethi ke mase nilahlile bese niyalangazelela njengezingane ezisanda ukuzalwa, langazelela nobisi olungokomoya olungenakonakala, ukuze nikhule ngalo kube ngokusindiswa. La ke bazalwane, ngiyathanda ukuthi abazalwane bezwe, uyalahla qala, okwesibili bese uyalangazelela ukuze ukhule kube ngokusindiswa. Lokhu sicela abazalwane, yabona uma unambithile, uma usulahlile uyahala, uyalangazelela, uyacrave, uyafisa uze ukuthi ulangazelela ubisi olungokomoya, okusho ukuthi ngenye indlela uthi uJesu ma elobe emyaleni yakhe uthi babusisiwe abalambele bomela ukulunga bayosuthiswa. La bazalwane, it's a sign ukuthi uma sesilahle konke kufanele sikulambele, sikomele ukulunga ukuze sikhule
ngalo kube ngokusindiswa. Abesethi uma senihlambulukile nezwa ukuthi inkosi imnene, uma seninambithile, ukunambitha ke bazalwane ukunambitha lelinye ihumusha lithi ucrave. Lamini ukulangazelela ucrave, ukunambitha ukutaster. Uma usutastile izinto eziningi ezimnandi bazalwane uzikhumbula uzilangazelele, uphinde ufise ukuyithola into ngoba usuke wayinambitha. Wezwa lana ke bazalwane sinambitha inkosi, sezwa ukuthi imnene, okusho ukuthi uyalahla, ulangazelele, unambithe. Bese okwesi-4 abese sisondelana kuyo iyitshe eliphilile elinqatshwe ngabantu, kepha uNkulunkulu ukhethekele ligugu, nakhiwe nibe ngamatshe aphilile. Ma-ke usunambithile uyasondela kuyo inkosi iyitshe legumbi. Oh Jesus, iyitshe legumbi. Masusondele bese uyakhiwa uba itshe eliphilile, okusho ukuthi uyalahla, ulangazelele, unambithe, usondele bese uyakhiwa. Siyathanda bazalwane bakunake lokhu. Into eyenza ukuthi uPetra akhulume kanje bazalwane ngoba yena wasondela kuJesu. John 16 verse mawuqala ufunda ko-18. Wasondela kuJesu, mesondela wambulelwa, mayesembulelwe wayesenikwa igama lokuthi unguPetro, uyidwala elincane, wakhiwa waba yitshe eliphilile. Mekhuluma ngaleli tshe bazalwane ukhuluma ngento ayaziyo nangento ayi-experienceile. Uthi-ke sinikela ngemhlatshelo yokomoya yami kuNkulunkulu ngayo UJesu Kristu, ngokuba khona embhalweni ukuthi ngibeka ilokhuzana itshe legumbi elikhethekile eliyigugu okholwa yiyo akasoze ajaphuzwe. Ngakho kinini enikholwayo liyitshe liyigugu, kepha kwaba ngokholwa itshe abalenqabayo bakho kuyilona labayinhloko yegumbi. Netshe lokuqhuzuka nedwa lokukhubukisa baqhuzuka bengalaleli izwi okuyikhona bekumiseleyo, kepha nina niluhlanga. Yes, nina niluhlanga olukhethiwe. Uthi mawufunda kwelesingisi, we are the peculiar nation. Ibandla lelo niluhlanga olukhethekile, ubupristi bobukhosi, the royal priesthood, isizwe esingcwele, holy nation, abantu abazuziwe. Hallelujah. Abazalwane ngiyathanda balinake leli vesi ukuthi uNkulunkulu la uyaveza ukuthi singabantu sohlanga olukhethiwe, peculiar nation, ubupristi bobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziwe, ukuze nishumele ubukhosi balewo owanibiza. Okusho ukuthi mabe singadefine ibandla labazalwane bese ngathi uhlanga olukhethiwe, ubupristi bobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziwe. Amen. So la bazalwane siyacacisa nje ukuthi inkosi ithini ngebandla, ithini ngabantu bayo abazuziwe. So sigcizelela ke bazalwane ukuthi labazalwane bangabantu benhliziyo kaNkulunkulu, bangabantu bekhethelo, bangabantu abahlukanisiwe ebantwini, bawumbuso besemhlabeni, bayikhabhinethi likaJesu Kristu besemhlabeni. Yibo laba bakhulekela uJesu wathi umbuso wakho mawufike emhlabeni, intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Alibongwe igama leNkosi. Now ngifuna bazalwane siye lapha encwadini yamaFesu chapter 3. Khona okuncane nje engifuna uPaula lapha ku-verse 10. Siqhubeke ngithesho sesiqede bazalwane. Introduction le ngicindezelekile ukuthi ngikhulume ngale ndaba yebandla before siqhubekele kokunye ukuze mhlambe sizwaneni masikhuluma ukuthi sikhuluma ngani. AmaFesu chapter 3
sizoqala ukufunda kuverse 8 sigcine ku10. Yes. Mina ngimncinyane kunabo bonke abangcwele ngaphiwa lo musa wokushumayeza abezizwe ivangeli lengcebo kaKristu engaphenyekiyo, nokubakhanyisela ukuthi liyini ihlelo lemfihlakalo ebefihliwe kwaphakade kuNkulunkulu owadala izinto zonke, ukuze imibuso nabanamandla emazulwini baziswe manje ngebandla ukuhlakanipha okuningi kaNkulunkulu, ngokwecebo laphakade alenza ngoKristu Jesu iNkosi yethu, okungayisinesibindi ukungena ngokwethemba ngokukholwa nguye. Ngalokho ngiyacela ukuba ningadangali ngezinhlupheko zami ngenxa yenu okuludumo lwenu. Ngiyathanda abazalwane ivesi engifuna sikhulume ngalo kakhulu, uverse 10 othi uPawula umshumayeli wabezizwe ukuze ashumayele ivangeli lengcebo engaphenyekiyo. Nkosi, ingcebo engaphenyekiyo kusho ukuthi indida le. Uthi-ke nokubakhanyisela ukuthi liyini uhlelo lemfihlakalo ebefihliwe kwaphakade kuNkulunkulu owadala izinto zonke. Ngoba le ndaba abazalwane yebandla, le ndaba kaKristu Jesu iyimfihlakalo. Abazalwane siyadinga ukuthi masixoxa bazi ukuthi sixoxa ngendaba ekhulekelwayo, ngendaba embulwayo. Angeke uyifunde esikoleni, angeke uyifunde emaphepheni, angeke uyifunde ndawo. Kodwa uma ufuna ukuyizwa, ufuna uyoyilanda kuKristu Jesu okuyena owambula imfihlakalo. Now, uverse 10 uthi, ukuze imibuso nabanamandla emazulwini baziswe manje ngebandla ukuhlakanipha kukaNkulunkulu okuningi, imibuso nabanamandla emazulwini baziswe imfihlakalo kaNkulunkulu ngebandla ukuhlakanipha kaNkulunkulu okuningi. Ibandla-ke bazalwane ukuhlakanipha necebo likaNkulunkulu. Uma kuthiwa imibuso nabanamandla emazulwini, okusho ukuthi emazulwini mawufunda kwi-amplified uyayithola kahle le ndaba ukuthi lapha ezulwini khona ngishiya ingelosi edinga ukwaziswa ngale ndaba engambulekile kuzona, kodwa uNkulunkulu uyambulile ebandleni lakhe, njengoba isho incwadi yamaKorinte ithi lokhu indlebe engakuzwanga, ihleli ngakubonanga, okungazange kufike emqondweni womuntu, kodwa uNkulunkulu kwambulile kwabamthandayo. So bazalwane siyagcizelela-ke ukuthi baza abazalwane ukuthi bayimfihlakalo, bawukuhlakanipha kukaNkulunkulu okuningi. Namanje ingelosi ezulwini ziyamangala ukuthi kunabantu emhlabeni abasindisiwe, kunabantu emhlabeni abangasenzi isono, kunabantu emhlabeni abaphila impilo ehlukile, kunabantu emhlabeni abadumisa uNkulunkulu njengamakherubhi namaserafi, kunabantu emhlabeni abaqonda imfihlakalo zasezulwini. Ziyamangala bazalwane, ngisho ukuthi abazalwane abakunake lokhu ukuthi bona basibona abantu nje. Uke wathi ubaba Mabaso ma exoxa ngale ndaba wathi fanele ma umzalwane kufika lesi sikhathi angasabi ngoba eyakhe impilo ifihliwe noKristu Jesu. So wesithinteke lapho bazalwane bengidlula nje ngithinta ukuthi abazalwane abazi ukuthi bangobani. Uma siqhubeka solokhu sithinta sixoxa, sesizoya lapha-ke encwadini yamaHebheru bazalwane, sothinta nje ingxenye encane bese sijwabujwaphu ngendaba yegama bese siyahamba ngoba senzele ukuthi nakusasa siqhubeke. Amen. Ngiyathanda-ke bazalwane ke sibheke, sabuka njalo ibandla bazalwane ukuthi lingobani. Kuthiwe abantu abangcwelisiwe kuKristu Jesu, abantu ababiziwe abangcwele, abantu abakhuleka egameni leNkosi abaseyindaweni zonke. Wathi uPawula, uPetro, ubupristi bobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziwe. Lokhu bazalwane abazalwane bangakushiyi ukuthi
thina abazalwane sisizwe esingcwele sobupriest bobukhosi singabantu abazuziwe uNkulunkulu. Siyaqhubeka ke bazalwane, siya lapha kumaHebheru 10. Soqala ukufunda kuverse 18. Ngenzela nje ukuthi abazalwane balalele kahle. Ngokuba nizange entabeni ephathekayo nesho umlilo nasekufiphaleni nasebumnyameni nasesivunguvungweni nasekukhaleni kwecilongo nasekuzwakaleni kwamazwi abathe ukuzwa bancenga ukuba bengabe kusakhulunywa izwi kubo ngokuba babengenakuthwala lokho abayalwa ngakho kokuthi ngisho nesilwane uma sithinta intaba siyakukhandwa ngamatshe. Yebo, umbono wesabeka kangaka wazi wathi uMose nginovalo olukhulu ngani ngiyathuthumela. La bazalwane uNkulunkulu ma kubhala ngencwadi yamaHebheru uhlukanisa uIsrayeli nebandla. Ibandla lathi lifuna ukubona uNkulunkulu ahamba la entabeni wathi uNkulunkulu abayingcolisi. Mase befika entabeni kwabekwa umkhawulo noma kwabekwa umngcele ukuthi kungeqi umuntu ngaphandle kaMose. Ngisho isilwane maseqa siyofa. Ma befika laphana washaya imbani intaba yazamazama bashaya uvala abantu babaleka bathi ngabe kusakhulunywa nabo. Kodwa thina kuthiwa ke asizile entabeni enjalo. Kodwa size entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lesezulwini nasesigidigidini sezingelosi nasebandleni lamazibulo abhalwe ezulwini kuNkulunkulu umahluleli wabo bonke nakuyo yonke imimoya abelungileyo abaphelelisiwe nakuJesu umlamleli wesivumelwano esisha nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika-Abel. Laba bazalwane kugcizelelwa kakhulu ukuthi size eJerusalema lasezulwini egidigidini seyingelosi ebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini nasemimoyeni yabangcwele nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke nakuyimoya abalungileyo abaphelelisiwe nakuJesu umlamleli wesivumelwano esisha. La bazalwane engifuna ukugcizelela ukuthi ma ufunda uverse 21 kuthiwa nasebandleni lamazibulo, Church of the Firstborn who are registered in heaven. Elinye uhumusha lami lithi who are registered as permanent citizens in heaven. Lokhu bazalwane kufanele sikulalelisise kahle, okusho ukuthi abantwana bakaNkulunkulu banobuzo obubili. Ubuzwe balapha ezalelwe khona njengami eSouth Africa ngine-citizenship yaseSouth Africa bese ngiregister ezulwini ngibe umntwana kaNkulunkulu. Kusho ukuthi nginama-citizenship awu-2. I'm a registered permanent citizen in heaven. Kusho ukuthi amalokhuzana ngina-dual citizenship. Lokho kusho ukuthi-ke bazalwane ezulwini siregistiwe njengama-citizens akhona permanent. Abazalwane bakulalele lokho. Inkinga-ke bazalwane nansi indaba abazalwane abayithintile. Ngirejistile njengongwenya njenge-South African citizen. Ngirejistile ePitoli ngine-ID nane-passport. Ngarejistwa mhla ngizalwa ngaba nane-birth certificate. Now, i-registration yami-ke bazalwane yesibili ivele ngesikhathi ngimukela uJesu njengeNkosi nomsindisi. Igama lami labhalwa encwadini yokuphila esezulwini. Njengoba ethe uJesu kubafundi ngesikhathi ade ehambile beyomemezela. Mabebuya ukuthi kwenzekeni bathi Nkosi imimoya siyibonile iyasithobela. Wathi ningathokozeli ukuthi imimoya iyanithobela. Thokozelani ukuthi amagameni alotshiwe encwadini yokuphila esezulwini. Now ke bazalwane akufanele ke ngiregister kwi-religion, angibeke kanjalo. Angikwazi ukuregister kwi-religion noma esontweni elithile ngoba ama-registration ama-2. Eyokuqala eyokuzalwa kwami eSouth Africa, eyesibili ukuthi ngizalwe kabusha ngokwamukela iNkosi uJesu ngaregister ekhaya ezulwini ngaba yi-permanent citizen. Abazalwane siyathanda bakunake lokho. Ingakho
singahaleli nokuliregister ibandla likaKristu ngoba likaKristu ibandla liregistrwe ezulwini. Azathi ukuphila kwenu kufihliwe noKristu ezulwini. So bazalwane, sigcizelela ke la ekutheni abazalwane bazi ukuthi indaba yethu noNkulunkulu asikwazi ukuregister kwi-religion noma emasikweni noma kwezinye izinto esakhishwa kuzona abazalwane, kodwa sirejistile njengabantwana bakaNkulunkulu ezulwini. Abazalwane bakwazi lokho. Sirejistile futhi nasembusweni wase-South Africa esikuyo. Yikho noma sishada imishado yethu siyirejista ngenxa yokuthi singaba se-South Africa. So-ke abazalwane bengithanda balalele bezwisise indaba yebandla, ukuthi ibandla liyimfihlakalo. Akusikona nje bazalwane ukuthi ilento eyenziwayo. Kwakwashiwo nami ngelinye ilanga wathiwa vuma sikubhale. Uma ngibhalelani kuthiwa iweseli isonto lakangwenya, isonto lakini, manje uzokwenza kanjani ukuthi wena ungarejistwa? Kanti mina angiyazi-ke mina leyo nto, kodwa-ke akungihluphi-ke ngoba ngangakakholwa nanokukholwa, ngingazi nanokuthi ngizobhala ngibhaleni bazalwane, kodwa ngiyambonga kuNkulunkulu osisizile wasimela. Sila abazalwane ngenxa yakhe. Angithi-ke bazalwane soqhubeka nokufunda. Ngiyathanda bazalwane ukugcizelela kuney'ndawo ezingeningi kakhulu ezimbalwa engifisa siyifunde. Ukuze abazalwane kucace ukuthi singobani. Angithi-ke bazalwane sifundile noma sifundisiwe. Kunevesi ake ngilifunde bazalwane lapha encwadi yeKronika zesibili chapter 7 verse 14. Khona okuncane ngifuna ukugcizelela. Sengiqedile kona. Bengenzela nje ukuthi abazalwane balalele bezwe uma sikhuluma kule ndawo. Senzela ukuthi masiqhubeka sifunda abazalwane izinto ey'ngenayo ezinye ezingesithina ney'ngasidingi thina sikwazi ukuyilungisa. Ngifuna-ke abazalwane, uthe uPawulu mayexoxa ngale ndaba wathi abazalwane bakhuleka egameni leNkosi, abakhuleki kwelinye igama. Indaba yegama-ke bazalwane uNkulunkulu uyinakile futhi uyibhekile. Siyathanda abazalwane bazi ukuthi akusikona ukuthi sithanda nje ukukhuluma, kodwa ukuze abazalwane bazi. Ngifuna ukufunda kwiKronike chapter 7 verse 14. Uthi uNkulunkulu-ke la uma ngivala izulu kuba ngingabekho mvula, noma ngiyaleza isikhonyana kube sidle izwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, emina kufa bese abantu bami bezithoba ababizwa ngegama lami bakhuleke bafuna ubuso bami baphenduke ezidleleni zabo ezibi, ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Bazalwane, ngiyakubona lokho kunye, kodwa ngifuna ukugcizelela ukuthi uNkulunkulu abantu bami ababizwa ngegama lami. Bakhona abantu bazalwane
emhlabeni kodwa ababizwa ngegama likaNkulunkulu. U-Israyeli bazalwane akabizwanga ngegama likaNkulunkulu. Ngifuna ukugcizelela leyo nto abazalwane bayinake. Le nto ekhulunywa la is prophet. U-Israyeli leli gama balithola kanjani? uJakobe uyise wathi hamba esewilise zonke izinto kwabambana naye umuntu. Mabebambana nalo muntu kusho ukuthi babambana, wathi lo muntu kuJakobe, hey sekuyasa ngidedela, uthi lo ngeke ngidedela ungangibusisanga. Useyabuza ukuthi ubani igama lakhe, uthi nguJakobe. Leli gama likaJakobe kabazalwane lisho ukuthi umkhohlisi, i-cheater, isplendor, umuntu omislead abantu, i-conman, angibeke kanjalo. Ma esho njalo uJakobe wayefana nomuntu ovuma isono sakhe. Bakhumbula abazalwane ukuthi uJakobe wazama ukubamba iqala kamfowabo ngesikhathi bezana efuna ukum-overtake, wantshontsha ifa lobuzibulo bukamfowabo, waphinde wachitha umkhwe wakhe. Ngesikhathi esebenza wabuza ukuthi ngizoholani, kwathiwa yabona-ke bonke laba eziyozalwa lapha ngesikhathi ulusa zinombala omhlophe esiswini, lezo kuyoba ezakho. Kwasho ukuthi uhlala nazo hlane, kwasho ukuthi uhlala nazo hlane, zazi ukuthi mayizalwa athathe umuthi okhipha into emhlophe njengobisi, ayipende bese kuba ezakhe. Zonke ezazalwa ngaleso sikhathi kwaba ezakhe. So wayefana nomuntu ovuma icala lakhe. Ma-ke esihlangana esibambana noNkulunkulu-ke, wabuza igama lakhe, kwefana nokuthi uvuma izono zakhe. Kwase kuthiwa ngoba ubambane noNkulunkulu nabantu wanqoba, asuyothi igama lakhe uJakobe, usuyothi u-Israyeli. Leyo ngifuna ukukuveza la bazalwane ukuthi leli gama elithi Israyeli kwangesilona igama ababizwa ngalo ama-Israyeli. Kodwa ngifuna ukufunda la encwadini yamaFesu 3, kambe sobe siqhubeke kodwa hayi kakhulu. Uvesi 14 uthi uPawula, ngenxa lokho ngiguqa ngamadolo ami kuyise, eyethiwa ngayo imindeni yonke ezulwini nasemhlabeni, ukuba ngengcubo yenkazimulo yakhe anike ukuqiniseka emandleni ngomoya wakhe kumuntu ongaphakathi. Ngifuna ukugcizelela-ke labazalwane ukuthi uma kuthiwa eyethiwe, kuthiwa imindeni yonke yaqanjwa ngoyise. Uyise ubani? uNkulunkulu. Uma imindeni ezulwini nasemhlabeni iqanjwe nguNkulunkulu-ke bazalwane, kwangafanele sibizwe ngelinye igama. Kusho ukuthi igama lethu uma kuthiwa sibizwa ngoNkulunkulu yileli elithi wayekhona eqaleni ekuNkulunkulu enguNkulunkulu, konke kwavela ngaye, John 1, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Weza kokwakhe abakhe abamamukela, kodwa bonke abamamukela wayesebanika amandla ukuthi babizwe ngokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu, abangazalwanga ngentando yendoda, nentando yegazi, nentando yenyama, kodwa bazelwe nguNkulunkulu. Ake simeke bazalwane la egameni, sizoqhubeka ma sithola ithuba. Kodwa-ke bazalwane, masiqhubeka emva kwalokho sizobe siqhubeka nendaba kakhulukazi yokubuya kukaJesu. Into ebiyenza ukuthi sithinte labazalwane ukuthi senzele ukuthi masikhuluma ngendaba yokubuya kukaJesu kwaze ukuthi uJesu ubuyela abantu, ubuyela abantu abanjani. Siyabonga-ke egameni likaJesu.